Lezigezi indaba ze1KZN TV ifundelo samkeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili osukwini namhlanje. Ubukhosi bokaButhelezi buhlangane nesilo kuqhakanjiswe izinkinga kulabasebenzi kanti umphakathi waseNhlazatshe usola umasipala kolwamanzi. Ubukhosi bokaButhelezi obuhlanganisa nenkosi uZuzifa Buthelezi wakwaPhindangene bube nomhlangano okhethekile nesilo samabandla uMisizulu kaZolithini. Ngizokhumbuleka ukuthi isilo samabandla sisanda nokuqoka inkosi uZuzifa njengosihlalo womkhandlu waseNtlunkulu. Ubukhosi besizwe sakaButhelezi nomndeni wakwaPhindangene bahlanganyele ndawonye esigodlweni kwakhangela amankengane ukuzokotha nokubonga isilo ngokuqokwa kwenkosi uZuzifa Buthelezi njengosihlalo womkhandlu waseNtlunkulu. Inkosi uZuzifa Buthelezi iyona ebihola isizwe njengoba ebezohlanganyela nesilo uMisizulu kaZolithini. Isilo uMisizulu kaZolithini sithi isizwe sakaButhelezi asingaqheli eNtlunkulu ngoba lokho kungajabulisa izitha. Umntwana wakwaPhindangene umntwana obuzile, umntwana ubesenhlizweni yami kakhulu. Ungasho ukuthi mhlawumbe into eqale mhlawumbe sengisesihlalweni na cha. Baba into ngisase umntwana sikhonzene kakhulu. Incela kuye ukhomba lokho nabesilo indlela engiyiphila ngakusasa. Bonga kakhulu uPaula umntwana wawushishingindi. Ngibonga kakhulu umntwana waPhindangene obuzile uNdlunkulu uGwabini neNdlunkulu yonke izindlu ngokubambana. Mashenge akukho asiyokwenza lapha eNdlunkulu ningekho. Lokhu okwabekwa kwaba isikhonkwane ngabadala abangaphambi kwethu kuyoba isibusiso kithina ukuba ikhonkwane ezibekwe ngobaba siqhubeke nazo. Isilo uMisizulu kaZolithini siqhubekile nokuthi emva kokuhlala phansi nezingcitha buchopho babona inkosi yakwaPhindangene kuyiyona efanele ukuhola isikhundla sokuba usihlalo womkhandlu waseNdlunkulu. Mina beNdlovu ngokuhlala phansi neNdlunkulu nezingcitha buchopho sahlala sahlanganisa kwabonakala kufanelekile ukuba umntwana waPhindangene ophakathi kwethu namhlanje kube nguye ophakanyiswa kuleso sikhundla sokuhola uhlelo lweRoyal Council olwaluphakanyiswe umongameli ngo2020. Inkosi yakwaPhindangene uZuzifa Buthelezi uzwakalise ukuthi uzolandela isifiso neziyalo zesilo ngokumele kwenziwe kanti uphinde waveza ukuthi akusiwo umsebenzi lesikhundla anikwe sona kodwa ubizo okumele lilandele ukuqinisekisa ukuthi izinto zesilo nezakwaZulu zihamba ngendlela. Ngimi lapha phambi kwesilo samabandla futhi ngimi phambi kwamakhosi neNdlunkulu aqamba lobo bukhosi. Ngiyethembisa ukuthi ngizolandela emiyalweni yesilo enendlela ebukhali ekulaleleni ukuthi abangasekho bafisa senzeni isilo, bafisa senzeni nini kanjani. Singehola ngesandla isilo ukuze senze okufanele ebusweni bamathongo. Ngozimisela ngizithobe njalo ukuhlonipha amasiko isilo sikhona nesikumeleyo namasiko, imithetho, inqubo nemizwa yesizwe neNdlunkulu. I just want to emphasize I am here to serve isilo nesizwe. Umntwana wayethi when God blesses us with even 1 mile hlakala of doing something for the nation, you must just make sure of one thing: walk that mile solidly. Inkosi iphinde yaveza ukuthi bayofa lapho kufa khona isilo. Lo mcimbi ubuhanjelwa abantwana baseNdlunkulu, amazinyane esilo kanjalo nesekelo likaNdunankulu kaZulu bebeyingcenye lomcimbi okuzobonga isilo ngokuqokwa kwenkosi yakwaPhindangene. Njoba sinongqongqoshe onjengoHlabisa owaziyo ngobukhosi owaqoqwa umntwana
sino MC kwaZulu umfundisi umfowethu uSizwe o-MC wakhoda owaziyo ngobukhosi waqoqoda umntwana sino uPremier uNtuli owaziyo ngobukhosi owaqoqoda umntwana abanye bethu nathi sikukhokta committee eParliament sithi noma ubani uzama ukucoboshisa ubukhosi asivumi nina besiko. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Imfelandawonye ezinyona zabasebenzi ithi kuyisho ukugujwa kosuku lwabasebenzi kubenike besabhekene nezingqinamba eziningi okubalwa ke amaholo izimo ezingezinhle abasebenza ngaphansi kwazo ukudilizwa abaqasha abacabangela izisabo nokunye lezi nyunyana ke bezigubha usuku lokugujwa olugujwa minyaka yonke kuleli iMay Day eThekwini. Izisebenzi zelakileli zisabhekene nobunzima lokho kudalulwe usekela mengameli wakuleli ngesikhathi kuqhubeka umbungazo wosuku lwabasebenzi eThekwini namuhla. South African workers face multitudes of challenges, including high unemployment or struggle to earn a decent wage, skills shortages, and issues related to employment equity and the gig economy. Poverty, inequality continue to define our society. Simply put, we are still a long way from achieving total emancipation for our people. We do not have economic freedom as described by the Freedom Charter. Abasebenzi abangamalungu enyunyana ikhosathu kanye namadlela dawonye ayo baphume ngobuningi ukuzoba ingxenye yalombuthano. Abasebenzi bakhuthazwe ukusukuma bazilwele izidingo zabo kanye ke kwakhuthazwa nobumbano phakathi kwazo izinyana zabasebenzi. Kanjalo njengoba abasebenzi besukuma belwisana necorruption, belwisana nokungaphumi kwemali nokuphuma kwemali kulelizwe nakwizwekazi lase-Afrika ngendlela okungeyona nanongqiwa abangafuni ukukhokha intela zonke lezo zinto abasebenzi mabayisukumele. COSATU has never shied away from the truth and the daily struggles facing workers and the broader working class on a daily basis. Amongst the most important lessons of our struggle is the importance of unity, comrades. We need unity within our unions. We need unity within our federation. Lolu suku obeligujwa kuleli nasemhlabeni jikelele luza esikhathini lapho abasebenzi bevunga mangodaba olthinta ukwenyusa kwentela nobekuzobethwesa abasebenzi obukhulu ubunzima. ISANCO ichazeke lokhu njengobugebengu obebhekiswe kubantu. Today we find ourselves in a similar situation where VAT was about to increase, where we saw that as done in our new dispensation, and we tantamount that to crime against humanity. We are saying it was not correct and it was not to be accepted by us, the workers, by us, the communities, and the poor of the poorest. Increase of VAT is tantamount to bring a thief in the pocket of the not have. We therefore want to welcome the reversal of this stance. And we are saying this kind of uncaring must end and must end now. Eyindabeni ze-One KZN TV kubikunto obukhona mvubo eThekwini. Umphakathi wasenhlazatshe eMgungundlovu solumasipala ngokuhluleka ukulungisela udaba lamanzi aphuma kumpompi ebaleni laba baveze lokhu kulandela isigameko seloli elithwala amanzi keliphaphalaze laze lawosha isimizi yabantu. Lo mphakathi uthi kokubaphatha kabi kakhulu ukuthi leli loli belingezile ukuzothelela bona amanzi kepha ke beliqhamuka kwenye indawo njengoba ke lishiye libulele amalunga amabili omndeni owodwa kwalimala kabi abanye. Amalunga omphakathi asenhlazatshe eMgungundlovu athi inkinga yokungabi namanzi siholele ekutheni kuphume izidumbu. Laba basho kanje kulandela ingozi yeloli elithwala amanzi elingene emzini womuntu kwasala ababili beshonile. Ngeqiniso levaterikani bingazili ukuzothelela thina amanzi. Bebeyihambele idayisela amanzi la kade uyidayisela khona. Sinalithangi thina lapha lamanzi. Kodwa sinalithangi kodwa sinawo amanzi. Amanzi la mesifikelwa ivaterikani mhlambe ifika kanye emva kwamasonto amabili.
sayibonela ukuthi senze njani le Waterkane engene la ibingezile kuzophathina amanzi ibizosibulala nje kuphela. Le loli kuvele ukuthi akusiyo eyomasipala uMsunduzi kepha umphakathi uyanxusa ukuba ungenelele odabeni lokulungiswa kwamanzi okugwema lezi ingozi emkhandlwini ukuthi le ndaba yamanzi ke bazama ukuthi baspeed up basilungisele yona ngoba mhlambe kuze kube njena nje ukube saswakhe egcina amanzi yayingeke ibebikho yonke lento. Siyacela ukuthi uhulumeni angenelele ukona konke lokho. Okunye lo mphakathi okhala ngako ukuthi lo mgwaqo bekhamba kulona leli loli usudale ezinye izingozi eziningi ngaphambilini ngakho uyanxusa ukuba ulungiswe. Kodwa siyafisa nalabantu amakhansela bangenelele. Lo mgaqo ngendlela eyiyona imoto ngendlela ezihamba ngayo kuyakhiwa nemigaqo le phezulu kwehla ama truck ayikho nje nesivikelayo la. Ngiyabona ama-humps ngeke asenzele lutho ngoba mekhona ama-humps imoto izoyijump i-humps increase speed kakhulu. Into esingayicela kubona cela noma basenze lo khonkolo laba abakhulu bayibeke nje la babonayo nabo ukuthi ngeke baphephe nabo ngoba siyalala thina phela ngoba siyabavotela yena ngeke alale la mina mengilele la ebusuku meqhamuka imoto iqhamuka lapha ngiyavuka embhedeni ngihlale ngesinqe. Abalimele kule ngozi kubika ukuthi bayalulama kanti naye umshayeli kubika ukuthi kwembula kwembeswa kuyena esibhedlela. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube kusenhlazatshe eMgungundlovu. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV nazi ihlokwana kwizona ehamba phambili namhlanje. Ubukhosi bokaButhelezi buhlangane nesilo kuqhakanjiswe izinkinga kolabasebenzi kanti umphakathi wasenhlazatshe usola umasipala kolwamanzi. Imeya kamasipala eNewcastle uXolani Dube uthi ke bazotshala imali engangezigidi ezingama-20 ekulungisweni kwenqalasizinda esemfuleni iBuffalo kanye ke nezigidi ezingaphezulu kwama-50 ekulungiseni ke imigwaqo kakhulukazi ke ezindaweni zasemakhaya. Lokhu kusho ngesikhathi ethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe emhlanganweni nabaholi bendabuko. Kulindele kuba kutshalwe imali engango-20 million wamarandi ukuze kulungiswe ingqalasizinda yamanzi eNewcastle ezokwelekelela ukuphakela izindawo zamakhosi. Ya ku Blacktop isuka ekubeni imigwaqo yobhuqu. Bese eWard10 sinomgwaqo osunesikhashana obambezelekile esifisa ke ukuthi usetshenzwe nawo uphele kulonyaka wemali esizoqala ivalue yawo 17 million. Emadadeni ko28 na ko29 kunemgwaqo esiqedelayo nesizoqhubeka nayo kuleminye iminyaka emibili. Linganiselwa ku8 million kulonyaka wesabelo mali esiyakuwo wo28 no 29. Bese kuthi eWard31 Council uMashazi sino 15 million obekelwe ukulekelela ukulungisa imigwaqo eWard31. Ngiyakholelwa nje ukuthi lo oya esikolweni eStidini will be prioritized. Uma uqhubeka ngokuthi ukuze bekwazi ukuheha abatshali imali kufanele kulungiswe imigaqo yakule ndawo. Uqinisekisa ukuthi mabezokwakha umgwaqo into yokuqala babeqinisekisa ukuthi bayenze provision yokuthi amanzi awakwazi ukuhamba ungafaki umgwaqo manje kusasa amanzi ahambe emgaqweni ulimala umgwaqo. So uma kungakalungi lokho abezokwakha umgwaqo qala kufanele baqinisekise ukuthi i-storm water sabo sisesimeni esikahle then bese beba nomgwaqo. So ke lapha ke ewo28 ewo31 Council uMashazi ePlobosh sine bulk water i-project ezosilekelela ukuhambisa amanzi ko16 no 12 15 no 16 no 18. Isiqalile ke leyo project isisele kancane I think okusele kungaphansi ka30%. Imali ebekelwe lokho u9.4 million. Uphinde waveza ukuba kuzolungiswa ingqalasizinda yendle ikakhulukazi endaweni yasedolobheni. Lapha eFairview Park ibulk water and sanitation project o25 no 34 uyabadida abantu abaningi ukubuka kuvela kaningi o25 no 34. Njoba ngishilo ukuthi masifuna
ukubiza abatshali mali kudingeka ukuthi indawo yethu le edolobha kakhulu ngoba iyona ebawubuso asigcine isesimene ngoba noma imuphi usomabhizinisi ofuna ukuzotshala imali ubheka lezi zinto ebengizisho imigwaqo amanzi ukulethwa kwamanzi ukhanjiswa kwendle ukuba clean kwedolobha nogesi ngoba izona into ezibalekile lezo so ke sinemali ewu 16 million esihlonzeke ukuzobuka lokho kube nemali u18.1 million esibekele ukuyoqinisekisa ukulungiswa kwezingqalazinda kakhulukazi inkundla zezemidlalo Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Isimo sezulu sakamuva silokhu siqhubeke ezindaweni ezahlukene zesifundazwe kungenxa ke izinto ezibangele ukuguquguquka kwesimo sezulu kwathinteka nemvelo ngezindlela eziningi ezahlukene ukuhlanganisa ukukhuphuka kwezinga lokushisa ukuphakama kwezinga lolwandle isomiso izikhukhula nokunye okuningi udokotela uNathi Xulu enyuvesi kwaZulu-Ngoye uthi lokhu ke ngabonakala kuqhubeka kwenzeke eminyakeni ezayo ngenxa yomoya ongemuhlo okhiqizwayo izimboni nokunye usuku nosuku. Njengoba ke isimo sezulu sibonakala sishintsha njengoba kamuva nje kubonakala izivule ezinamandla ezinye zezadala izikhukhula ngesikhathi sasobusika nokuyinto ke bingajwayelekile udokotela uXulu uthi ke sekuvamile ukuthi lokhu kwenzeke njalo ebusika kusukela ngonyaka u2019 phakathi kwenyanga kaMarch, April noMay. uXulu uyachaza. Kuyaziwa ke ososcience sebebhale kakhulu ukuthi enzeka kakhulu ama cut off flow ngesikhathi sa March, April and May. So i-cut off flow i-system etholakala phezulu lapha nesibhakabhakeni kwi-atmosphere eyenza ukuthi kube nemvula eningi kakhulukazi Eastern Cape, KwaZulu Natal kanye naseGauteng. Kodwa ke sesibonile ukuthi uma yenzeka lento i-affecta kakhulu indawo lezi e-informal ezifana neindawo lezi ezinezakhiwo ezifana engekho esimeni esikahle ukuthi ibambelela imvula kanye nokuhamba kwemfula. That is why ubona ukuthi abantu abaningi balahlekelwa imfuyo baphinde balahlekelwe indawo zokuhlala. So ilento ebesinayo ke last week kuthiwa i-cut off flow weather system. This week sine what we refer to as a cold front. So i-cold front i-affecta kakhulu i-Western Cape kakhulukazi i-Cape Town. I-normal yona ngoba yenze kakhulu when we approach winter, so autumn manje, so those type of weather systems are affecting our reach. But into eshintshile ukuthi due to climate change, I understand ukuthi climate change ukuguquguquka kwesimo sezulu ngenxa yezinto ezimbe sifake esimeni sezulu onase esibhakabhakeni efana njengo greenhouse gases or carbon dioxide kwenza lokho ukuthi atmosphere isebenze kakhulu iproduce ama extreme events okungajwayelekile. So ama cold fronts asekwazi ukupenetrate, which means asengena kakhulu abasa affect iCape Town kuphela, asesula zonke indawo ezifana no KZN ezifana kanye no Gauteng nakho. So kusasa nangolesihlanu until lesihlanu sobona ukuthi izobe sidlula, so abantu benga expect ukuthi isimo sezulu sobe siqala sikhanya, but sisakwi peak season yama cut off flow, so asingabe siwa expecta ama forecast azosinika I warning with regards to extreme rainfall because we are still within March, April and May. Kusazophinde kwenze ngo September, October, November where these systems they peak. Indawo yaseThekwini ingenyeke yezindawo esikhahlamezeke kakhulu isikhukhula kanye nesimo sezulu nje esingesihle. uXulu utho okunye kuyimbangela yalokhu ukugcwala kakhulu kwabantu kanye nemizi eminingi. iTheku lihle kakhulu endaweni engekho as uneven masikhuluma ngetopography umhlaba indlela ome ngawo. So I would say if indawo ihleli phezulu or ihlele endaweni la engagcwaliseka khona ngamanzi kakhulu inga affecteka yiwo lama floods. So okunye okuseThekwini ekumele sik understand njengabantu ukuthi there's a lot of congestion eThekwini with regards to population, baningi abantu miningi imizi. So uma kune congestion yalezo zinto, uma kwenzeka zonke le inhlekelele, abantu are easily affected because baningi. Okunye ke futhi okubalekile eThekwini it's what we refer to as informality. Maningi ama informal settlements agcwele eThekwini nakhona aseyindaweni engekho eindaweni ezingavelikeleka njengokuthi ezinye zikuma flood plains eduze kwemfula. So obviously lezo indawo zingathola ukulimala kakhulu.
uMasipala Alfred Duma wethule uhlelo lwentuthuko edidiyelwe emphakathini owakhele idolobha uMnambithi enhlaneni kaMthaniya lapho kubekwe khona ke iqhulini ukulungiswa kukagesi nemigwaqo engenela emakhaya. Umeya kaMasipala Alfred Duma uzamasibisi uthi batshala imali engaphezulu kwezigidi ezingama-30 ukulungiswa kagesi kule ndawo. Ngibona ngathi kuthathe kakhulu amehlo nendlebe zomphakathi wakithi into yokulungiswa kwe-infrastructure kagesi njoba sazi ukuthi kuba nekhathi mhlambe uthola ukuthi ugesi awukho iviki noma izinsuku ezine ezinsuku ezinhlanu sifake lapha imali ethe xaxa ngoba ku Janta substation olapha ngaphesheya Acaciaville naku Newcastle Road substation ola ngase Clover uma uphuma nje ngo N11 kulawa ma substations omabili sifake u20 million la sizolungisa khona ama transformer ukuze sibe nama transformer engawabiza ngokuthi mhlambe ama backup noma ama reserve in case kwenze kutho kuyi transformer esuke isebenza kufuna kusithathe nje a maximum of 2 hours ukubuyisela ugesi kubantu. Asicinanga lapho sibuke ukuthi ama substations zethu onke nama switch houses zethu kufanele ukuthi siwa refurbish siwalungise sifake u7 million ukwenza lokho ukulungisa nje ama substations nama switch houses. Uline omkhulu la lo along uHelpmaker Road ukuphikelela ngase Dunlop uline omkhulu kagesi loyo cishe mawahamba. Uqhubeka ngokuthi bazolungisa imigwaqo njengoba limaziwe kakhulu zimvula ezinamandla. Sifakile futhi imali ebalelwa ku25 million esifake nje kwi-maintenance ngoba sifuna ukubhekana ngqo nenkinga yemigwaqo efile ama potholes maningi kakhulu kule migwaqo yakithi la edolobheni kuyofika emalokishini ko Stateville kuyoshona kozakheni sifaka imali engango 25 million ukuthi siqinisekise ukuthi i-maintenance iyenzeka ngendlela okuyiyo. Uphinde waveza ukuba bazothenga izimoto zokuba kulungiswe udaba lokucwila kwedolobha uMnambithi. Sibona ukuthi asideploy imali ke nakhona sithenge excavator entsha sithenge truck entsha ukuze sizoqhubeka ngoba sibonile ukuthi ukugujwa komfula lokho esingathi river dredging kuyasisebenzela kakhulu kwandisa i-capacity yomfula ukwazi ukuphatha ama volumes amakhulu amanzi lokho kwenza ukuthi nama valves ethu angalimali so sifakeke imali nakhona lapha ukuze siqinisekise ukuthi idolobha lethu alicwili nokuyinto esiholwa ukuthi izosihehela ama investors izophinda isicinele nalama business akhona ngoba uma ngabe every year idolobha licwila osoma business bacabanga ngendlela yokumove manje ukuthi bazoya kuphila kuphephe khona so siyalwisana ke nezimo enjalo. Kubika uthobeka Dladla endabeni ze1 KZN TV ndisemnambithi. Phinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kuyobekwa behamba phambili usukwini namhlanje. Ubukhosi bokaButhelezi buhlangane nesilo kuqhakanjiswe izinkinga kulabasebenzi kanti umphakathi waseNhlazatshe usola uMasipala kolwamanzi. Ake sibheke engosini yazomnotho. Irandi lakuleli belu 18.60 cent maqhathiswa nedola lasemelika libo 21.70 cent maqhathiswa neeuro libo 24.89 cent maqhathiswa nopondo waseBrithani igolide lona belu 3,301.57 cent ounce olongahluzo wona u$64.25 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu elizenze eThekwini Durban City lisaseyithubeni lokukhushulelwa ke esigabeni seBetway Premiership lisuka kwiMotsepe Foundation Championship njengoba ke lisazohola phambili ngamaphuzu lokhu kuza ngomva kwaleli iqembu lilahlekelwe umdlalo walo wasemuva. Umdlalo olandela weDurban City uzoba sekuhambeni ke nalapho lizobhekana khona neJDR Stars ngesonto ntambama. Nasikisimo sezulu sakusasa esingalindeleka.
Bukeli ziyaguqa bese kuphathele uzulu nosuku namhlanje. Mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.